Welcome to How to Answer Questions. Asibongile. Mr. Mwanda siyabona ukuthi namhlanje sibhizi nani ne-differentiation. So and ngiyabona ukuthi ubhale ibalo engathi zi-differentiation zo-two but indlela ebuze ngayo ayifani. So sithini-ke uma kunje noma kwenziwa kanjani ukuze ubone ukuthi ngempela kuseyiyona i-differentiation. Wathinta iphuzu libaluleke kakhulu nami ngithi ngiyidlalela la. Sanibona ngani zakwethu Mr. Mwanda we How to Answer Question. Njengoba sesibuzile lapha Mr. Ndimanda ukuthi lezi ibalo lesibona ukuthi ngazi ukuthi zinobuhlobo obufanayo. Ubuhlobo obufanayo ngiyabonakala ngisho ukuthiwa mhlambe wisdom kangakanani kodwa sonke siyabona ukuthi lesi sibalo sicishe sifana nalesi kanjani na. This is a fraction and this one is a fraction. So this one ngani zakwethu ke silanda umuntu ongazi. This one is a differentiation. So we cover the rules of differentiation in the video. So, right, Mr. Ndimanda, sithini ngelesibalo lesokuqala sithi sona find f of prime if f of x is this one. And this one says determine dy over dx if y is this one. Right. Okay. How do we go about doing this thing and umehluko njengoba usibuzile lapho Mr. Right. Okay, let's check in. Sesishilo ukuthi into efanayo between these two ukuthi lo fraction nalona fraction. But ake sibheke. Okay, ake check in ngaphezulu. Right, ake sibukeni i-numerator ngapha sibuke i-numerator ngapha. Ama-terms mangaki la? Khumbula phela ukuthi ama-terms ahlukaniswa ubani? U-plus no-minus. Right. Okusho ukuthi ngamanye amazwi sibheke la ama-terms ukuthi mangaki? So 1, 2, 3. Ngalana khona ku-numerate 1, 2, 3. Hayi, nabo kuyimhlobo ukuthi akufani. Siye kwi-dominator ke mase siyobheka khona. Ake sibukeni ke la ama-terms mangaki la? 1, 2. Kanti ngale 1. Nawo umehluko. Sibonile ukuthi obviously this and this one kuzoba nobuhlobo ukuthi afane njengoba sisibonile ukuthi iziphi izinto ezifanayo yabona. But ke there is umehluko la last ku-denominator sinetheme yodwa ngapha ama-terms awu-2. Okay, sesiya differentiate ngani zami, but always kwi-differential calculus always uma uzo-differentiate lapha kule question yakho ukuthi fanele u-derive, always steps zakho sokuqala uzoqala ngokwenza njani? You simplify first. Always you simplify. You simplify if ukuthi leyo nto yakho ayikho kwi simplest form, right? Number 2 then ke usungakwazi ukuthi wenze njani ke? Derive. Right. Ake sibheke lo ngalana. Ake sibukeni lo unama-terms awu-3 ngaphezulu siyakubona lokho, but la ngezansi kunama-terms awu-2. Enye ingane izocabanga ukusplitha because sinothisha sifundisa ngendlela engafani. Ucabanga ukusplitha yenze konke engakwenza, but iqiniso lithi la ukuze senzeni simplify kufanele ukuthi siqale senze njani? Sibheke i-numerator yethu. Sibheka iyafactorizeka ne-numerator. Siqala lapho nje yabo, iyafactorizeka. Ngane yami lokhu siyakutshela ukuthi this one is a trinomial, you can factorize this one. So ake sizame ke sibheke. Right, let's try to get the factors of the numerator and see what kwenzakala. Right, okay. How to get the factors? You open two bracket, factorize this one. So, okay, steps of color, our first term. First term yethu ubani? Ux squared. Or so uyakhumbula ke khanda ukuthi uzothola x squared. Uma multiply fanele kube ukuthi unobani? Uno x no x. So x times x from x squared. Edileke nge-first term. Always wenza kanjalo nje kanza kwethu. Mase uqedile nge-first term yakho, usuya kuphi? Usuya kwi-last term yalento ofuna ukuyi-factorize. Sesiya kwi-last term. Suyibhekani ke yona i-last term. Suyibheka ukuthi is it positive or negative? Sesiyabonakala ukuthi this one is positive. Uma ukuthi last term yakho iyobe i-positive, kuyohlezi kufanele kube ukuthi ama-sign phakathi kuma-brackets anjani ayafana. Yabona?
ama-sign phela esinawo u-plus nobani no-minus noma multiply nobani no-divide kodwa nawo-ke siwasebenzisayo sithi thina uma ngabe i-last term yakho i-positive kusho ukuthi ama-sign awanjani lana awafane ebe njani-ke sengoba usushilo ukuthi sisebenzisa lawo ama-factorize awafane ebe njani azofana ama-sign la kuma-bracket efane ne-sign yani ye-Middleton. Ngiyacabanga ukuthi ngiwuphinde uyigeje uma ukuthi awuyizwanga leyo uzophoza buyele emuva futhi okusho ukuthi ngamanye amazwi la njengoba sino-negative 5 kusho ukuthi lana fanele sifake bani-ke negative and negative because our last term is positive. Now ake si-check-e right aseyafana-ke ama-sign la sisalaphayana njalo kwi-last term. Njengamanje-ke istep-ke sesithathu ngathi esokugcina lesi ilapho khona usuke usuzoyibuza ukuthi iziphi iy'namba eziwu-2 engizothi uma ngiyi-multiplier zinginikeze u-6 kodwa ngithi uma ngiyi-adda abanye othisha bajwayele ukuthi uma ngiyi-adda noma ngiyi-minus yabona but wena ngoba umthisha uMondo sekufundisile vele ukuthi if kuwukuthi u-positive laphayana kwi-last term ama-sign ayafana la nje umbuzo oyibuza wona ukuthi iziphi inamba eziwu-2 ozothi uma uyi-multiplier zikunikeza u-6 kodwa uma uyi-adda because ama-signs ayafana already you will add if the signs are the same minus 2 this thing is like addition right so iziphi inamba eziwu-2 enzothi uma ngiyi-multiplier zinginikeze u-6 kodwa ngithi uma ngiyi-adda zinginikeze u-minus 5 iziphi lezo namba so ususho-ke nawe ukuthi phela leyo se u-minus 2 nobani no-minus 3 then ngiphelele-ke i-factorization lapho khumbula njalo ukuthi sisenze njani sakwi-step sokuqala sokwenzani soku-simplify ngapha ngezansi ungakhohlwa ukuthi bekade unobani no-x minus 2 right ake sibheke uma sesifactorizile ukuthi kwenzakalani ngathi khona okwenzakalayo-ke la lo uyamdivide besinike bani besinike 1 then 1 times this uzongitshela ukuthi sekuzosala bani-ke x minus 3 khumbula njalo ukuthi lona kusewubani so f(x) ubusenzani wena usa-simplify kuphela Isicileko. Right, okusho ukuthi ngamanye amazwi this one is our f(x). Sesiqedile ukwenzani? Factorizer. Hayi bro. So khonqisela nemithi yakho manje. Okay. Right, lena ke sekubani lo? Seku f(x) wethu onjani osimplified ngoba wena usuqedile ukwenzani ukusimplify usungenzani ke manje Mr. Mwandi okusho ukuthi ngamanye amazwi usunga derive. So how do we derive? Hey, that one is very important food. So how do we derive lapha na grade 12? So it's 8 times x to the n. This is a rule that you use lapha na grade 10 but as ukhula uzofunda namanye ama rules ukwazi ukufactorize nezinye izinto ezibukeka zi-complex. Right? Lokhu siyasenza kanjani nje la this one I think wonke umuntu uyayazi lena. You take your exponent and then you multiply what? Your coefficient. So a(n) and then x. Then after taking your exponent and multiplying the coefficient and then you do what? You go back to your exponent and then you subtract 1. Siyasenza kanjani? Ngiyacabanga ukuthi vele this one give us dy over dx. This is how you differentiate on your grade 12. So ake sihambeke so differentiator. Ake sibheke. Kusho ukuthi lana mas differentiator sithola abaningi. Sizothola u-f of prime because lapha na besinobani no f(x). This is equal to what is the derivative of this thing? Ake si-check. Okay, so no one vele lapha nangithi then we take an exponent, we multiply coefficient of 1. Kusho ukuthi kuzobani 1 times 1 is 1. Ngapha bese kubani lo x 1 minus 1. Very good. Then derivative ye constant ke akekho ngazi ukuthi izosinikeza u0. This is a constant because ayinayo x la ophilayo. Akekho x ophilayo mhlawumbe une exponent of1 noma u2 noma u3. Kusho ukuthi x wala kahle une exponent of so simphendula lapha ekhaya usho ukuthi la kahle exponent yakhona u0 that's why kugcina ku3 then we call this one a constant. Then the derivative of a constant will always give you 0. Then lana sibonani la kusala 1 x to the 0 ayibo ubani lo 1 should the answer nje yala 1
ake sibhekelele-ke manje engaphesheya lapha ukuthi izohluka kanjani-ke nale ngoba umbuzo ka-Mr. ubuza ukuthi kahle kahle uma kuthiwa uyaderiva lezi zibalo zoku-2 ukephi umehluko. Ngifuna ukuthi-ke umfundi lapha ekhaya ayibonele yena ukuthi kahle kahle umehluko ukephi la, then usuzokwazi ukuthi udila kanjani ngalezi zibalo uma ngabe uhlangabezana nazo. Ake sibhekelele na, khumbula ukuthi steps zakho sokuqala wenza njani, you simplify. So ake sicheck-ke kodwa ake sibhekelele x cubed plus 2 root x minus 3. This one is a problem now because it's having what, x cubed, which means then this is not a trinomial anymore, but this one is what, it's a polynomial because controller the highest power is more than 2. So now this one is a polynomial, so you can't factorize this ngalendlela tuwenza ngayo. Yabona? So shuthi la Mr. Mwanda sokwenza kanjani ngoba asikwazi ukufactorize ukuze kukhanselane kanjena bese sithole i-answer enice njengalesi. Sizokwenza kanjani la? Obviously kushuthi ngamanye amazwi nawo umehluko. Lana kunama-terms awu-2 kwi-denominator, lana une-term eyodwa kwi-denominator. Kusho ukuthi always uma uqala usimplify lena uzoqala wenza njani? You split your terms. You split your terms. This is term 1, term 2, term 3. Kusho ukuthi ngamanye amazwi lento sizoyibuyisela emuva lapha ivela khona. Sizoyibuyisela emuva lapha ivela khona. Kanjani na? Khumbula phela ukuthi uma ukanje lento ithi all over bani? All over x. All. So lesibheke futhi na u-x cubed over x na ngoba phela khumbula all over futhi na x cubed izoba over x nangu plus futhi nalona nayo izoba nobani no over x nangu minus la futhi no 3 nayo izoba nobani no over x. Samba sonke ngiyacabanga. Right, ake sibheke asikayi simplify sayiqeda base siqalile sasimplify ukwenza nje kukodwa sekunikeza imali ngoba uthisha umwandla wakhe uthi maku all over denominator isiba itheme eyodwa then usuyazi just split and then isibalo sobe sihambela sona smoothly. Right, masofike lana ke ngiyacabanga ukuthi sikubuyisele emuva kuma laws of exponent. How do we deal with this one? So siyabona lana ukuthi this is one term and we have the same bases. They divide one another. We take one base and then we do what with the exponents. We subtract the exponents. Or we should start seeing 3. We exponent x minus band. So it's minus 1. So it's a simplification. We are not deriving it's a separate 1. Right? What's that? Plus 2. Mr. Man, how do we deal with this one here now? Mfundo zokhaya. How to teach? La ubelula nje usebenzisa ama rows alula nakhona. How do we deal with this one? Qedile nge first term sesiya second term. Ake sibheke yona ukuthi inani. Siyazi nakhona ukuthi kuzomela ukuthi sigcine siwasebenzisile ini ama rules of exponents. But kunenkinga ke lapha ngoba siyabona ukuthi khona u-x osakuyi root. Awukwazi ukusebenzisa ama rules akho ama exponent makusakhona u-x osakwi root. Siyenze kanjani ukuthi simkhulule u-x engasabi kwe-root? Khumbula phela ukuthi ngo-1994 kwakwenzakalani kahle kahle. uMandela wayenjani? Wayecindezelekile ngoba sibona Mandela ucindezelekile. Ecindezelwe obani ngombe? Abe ngisaqhubeka ukuthi ngisho thoba. Abe right. Kodwa after u-1994 kwenzakalani? Sabona uMandela eseshintsha ke manje sengasagqilazekile nje. Esenzwani? Esengaphezulu kwani? Kwabelo injalo ke indaba. That's how you deal with this thing. That's how you take your x out of the root so that you'll be able to apply your rules of exponents. Right? So the number on the root becomes the denominator of an exponent that is inside the root. Right, ake sibheke. Kushuthi la nje ngani nami soba nobani khumbula phela ukuthi kwi-root mawukuthi awunalo uthola kushuthi unoba kahle kahle uno2 always mawukuthi akubhalwe lutho la kushuthi always kohlezi kukhona u2. Khumbula ukuthi la nobani uno1 shuthi la nje kuzobala x 1/2 sebenzisa le rule. This is all over bani ngani yami
all over x, right? Minus. Kalana, can we do anything? We can. We can. Right. Manje siyabona ukuthi iyabhimba because irelate khumbula phela ukuthi irelate ukudifferentiate khumbula ukuthi u-x wakho usuke eyini enumerator awukwazi ukuqala udifferentiate uma u-x wakho esayini esayi-denominator and siyabona la still usayi-denominator kusho ukuthi asingaqedi usimplify kusho ukuthi ngamanye amazwi-ke siyamnyanya u-x oyi-denominator so menzani-ke thina so menza enumerator kanjani na so simnyise ngaphezulu khumbula phela ukuthi u-x minus 2 equals to 0 is the same thing as x equal to 2. Oh, ukusho ukuthi njalo uma uwelisa into uyiwelisa ini isign ifika ishintsheni nayo isign mathi negative iba positive. Ukusho ukuthi nakhona-ke anganizana ukuze wena u-x wakho angasabi-ke manje i-denominator muwelise isign bese i-exponent yakhe nayo yenze njani izoshintsha isign kusho uzoba 3x to the minus 1 now. It's not positive 1. So into my well sign, yohlezi ishintsha isign. Into my well sign, yohlezi ishintsha isign. Kusa right, seku right ukuthi siqale manje si differentiate. Izoshintsha ngathi no se ngoba wena athi uqeda ukusho manje ukuthi awu differentiate makusekhona x oyini oyi-denominator. Okay, sibhekela. Kusho ukuthi ngamanye amazwi asikaqedi ayilanga ukuthi kuyenzeka khona kwenzakala. X plus uthola bani u2. 3 minus 1 ukusinika bani u2 plus this one now is 2. Kumbula, lama bases ayafana. You take 1 and then you do what with the exponent? You subtract the exponent. Now exponent is now 1 over 2 minus exponent efika nalo ngaphezulu u1 but ngenxa ukuthi useya ngaphezulu izoshintsha ibe negative, right? So we take one base because these bases are the same. We take one base and then we subtract the exponents. Right, ngalana kwenzakalani ngala akusekho phela ongakwenza usulinda ukudifferentiate nje lapha akusekho ongakwenza. Right, ake sibheke manje masihlelekile ukuthi izoba kanjani. This is x squared plus 2x 2d. Uzongishayela kwi-calculator ke lokhu uzobona ukuthi uzophuma bani u-minus 1 over 2 minus phela. Ake sibheke manje hayi le ngazi ukuthi isalokhu ibuye njengoba injalo ngoba u-x wethu already seyini seyinumerator kusho the term i-rate ukuthi ungayenzani ungayi-verify. Right, ake sibheke. This is y now. This is our y. Okay, we are safe now. Onke ama-terms ethu u-x wakhona uyini uyi-numerator. We can now start to verify. Woza sambeni nayo ake sidrive-ke lana nzama. Right, khumbula ukuthi i-question yakho kade ithini determine dy. Kusho ukuthi nawe lana obvious uma usuderive uzothini-ke dy over dx. Let's derive sambeni nayo uzongitshela ukuthi derivative yala kuzobani so 2x sebenzise rule le bekade siyichazile ngenza kwethu plus k ake si-check-eni ngeyala uzobani-ke le khumbula irule yakho you use it exactly. You take your exponent, you multiply your coefficient. Uzoshaya ku-calculator u2 times negative 1 over 2 lokho kuzokunikeza bani u-minus 1. Right, bese yokwenzani-ke you go back to your exponent and then you subtract 1 okusho ukuthi ngamanye amazwi lana sithola bani u-x uyabuya but usene-exponent ethini-ke manje uzoba u-minus 1 over 2 minus 1 ukubani u-minus 3 over 2 if I'm not mistaken lapho yes minus 3 over 2. Right, sesiderive futhi term yesibili ake siyeke manje ku term 3. Term 3 futhi take your exponent and then you do the verifying. Okusho ukuthi ngamanye amazwi la uzothini-ke negative 1 times negative 3 ukubani loyo positive 3 bese uphindela kwi-exponent you subtract abani-ke 1 kusho ukuthi uzothini usuba nento yobani-ke ene-exponent lapho minus 2. Okay, ngiyambona abanye othisha-ke becabana nokuthi ingane ishiye i-answer ine-negative exponent makuderive wona. No, bakwethu you can leave your answer on your negative exponent like this and you will get your full mark. Any question lapho tisha? Because ngiyawazi uhlezi unama-question. Khona ama-question mhlawumbe.